Sibongeni webangani. Ngibiza impela la ekhaya. Hey webangani. Alezo zikama. Ova ikusiye. Sanibonani batwana basezulwini. Sanibonani nonke ethempelini. Igama lami ngusaliwe ekhaya kusempangeni eDondotho kwesekamthetho. Ngingakhuluma kushona ilanga okuhle kungakusho ngebandla. Kumhlophe kufana nezingubo enigqokile. 2019 ngiqala ukucula kwabathanda umculo wami. I-album ne-album bayazi ukuthi kuhlezi kunengoma etusa imisebenzi kaShembe. Amen. Nginyelwe inyoni ngahlelwa inhlanhla kulonyaka ngacula ingoma ethi amalanda amathathu. Ethi ingoma ngiphethe amalanda amathathu ngizonikela. Ngicela ungidlulise eMshumayeli, ngicela ukukhuluma nenkosi uNyazi uqobolwayo. Kwenzekile lokho ngenyanga edlule ngakhuluma ngagoqa phambi kwenkosi shana izandla. Yathi inkosi cela konke. Ngacela enkosini. Kusuka ngalelo langa ngigoqa phambi kwenkosi iweekend neweekend ngiyasebenza. Asiphumule shana izandla ezinkulu. Sekufuna ukufika la kungasekho ngisho khona iweekend sisebenza kulo esibili kulo esithathu ngenxa yenkosi uShembe yathi nje ndodana inkosi ikubusise. Inkulu kakhulu indaba kaShembe yathi insizwa yayihlela ukwenzela okuthile uyise wayesedlulile emhlabeni. Ithe isizokwenza kwafika uyise ehamba nomnumzana wakamakhelwane begqoka iMnazaretha befika ephusheni. Ithi le ndoda yambuza yathi baba ngoba lo mnumzana wakamakhelwane akalona eNazaretha kungani agqoka uMnazaretha. Ithi lensizwa wathi uyise sonke ngale kwethuna singamaNazaretha. Shela noShembe izandla ezinkulu. Musani ukulwela uNyazi ku social media uShembe uyazilwela. Bonke abantu esakhula bemthuka bembiza ngawonke amagama bangabashumayeli namhlanje uyayifikela enhlizweni yomuntu ongamfuna amkhombisa ubukhulu bakhe. Ngelinye ilanga bayoma bagcotshwa nabashumayeli la beshuma benasi sibindi ukuthi ngingomunye owelithuka uNyazi khuleni kwami. Asinawo amandla okulwela uNyazi luzozilwela ngalesikhathi nibanaka abalithukayo nibanika amandla ukuthi abantu abaningi abababone. Inkosi nibusise eMnazaretha. Baba amaNazaretha akuthanda. MaNazaretha ubaba uyanithanda. Sibonge kodokotela sesoke sithola umjovo wasezulwini shana ihlombe. Yaze yali igagu insizwe bekhulumela odokotela. Sekufisa nje ukwazi isibongo sawo ngixhawule. Asithobeke sinike